ngasuthi nje bazalwane bengayisho lento for 1 minute ukuthi aqaphela ama relationship la obheka khona ukuthi uzogainani. uAhab wabheka ukuthi izwe lizozuza ntoni, akangabe sabheka ukuthi ekuzuzeni kwalo yini ezolahleka. Asingaba abantu ababheka ukuthi sizosuzani kodwa futhi bese siyalahleka ekutheni sibheke ukuthi noma singazuza kodwa khona okuzolahleka. Awungashumayela nema ngosuthu ngithi mina abantu bafile ngoba bangene in relationships babheka ukuthi bazozuzani kodwa bangabheka ukuthi yini ezolahleka. Ulabashanta liba kamoshi. Izwe laka Israel kwakuyizwe uNkulunkulu wayihamba nabo, inkasimulo kaNkulunkulu yayihlela ngaphezulu kwabo. Babe namandla uma inkasimulo yengaphezulu kwabo. Babe strong uma inkasimulo ingaphezulu kwabo. Babe successful uma inkasimulo ingaphezulu kwabo. Ngamanye amazwi babe ngadingi ukuthi kushadwe nabantu abathize ukuze becebe. Babecebile mabe ngabe behamba noNkulunkulu. Akwasa ngitshela ngithi wena ukucebile mangabe isandla akamoli kathala bashakata. Haleluya. Noma ngabukeka ngasuthi awunamala utoya lutho kodwa ngithi mina umuJehova engaphezu kwakho. umuJehova engaphezu kwakho. Noma ngabe imali ayikho ebhenke kodwa umuJehova. umuJehova. Abantwana baIsrael lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe. Azange acele uAhab, azange acele uJezebel, azange acele imali yaseGibhithe, but the presence of God. Akwathi ngicele ukuthi wena bamba ipresence yakhe. Hallelujah. Wena bamba ipresence yakhe. If God is upon you, noma ngabe imali ibonakala ngasuthi ayikho, into idinga yisandla sika Jehova. Hallelujah. Oh Jesus, Jesus. Baphuma eGibhithe lithi iBhayibheli emini insika yefu. Yabona malikhuluma ngensika yefu lisho the presence. Inkasimulo kaNkulunkulu, inkasimulo yayingaphezulu kwabo. Can you come again? Lithi iBhayibheli Nkosi yami bafowethu akunezinto esingeke sithenge ngemali. Kunezinto engadingi igolide nesiliva. Kodwa sidinga uJehova.